I'm here with a good report namhlanje. Siyathandaza. I'm here with a good report. Umyaleza bawutshelwe inkosi ku verse number 8. Deuteronomy chapter number 1 verse number 8. Ukuthi nginilungisele izwe lesethembiso. Verse number 22 adla madoda izwe ligcwele abantu abazigora. Lamadoda akhetha ukukhola umyalezo ovela kulamadoda angakhola umyalezo ovela enkosini. I'm here with a good report namhlanje. Ungakholwa amazwi akhulunywa abantu. But uNkulunkulu ethenge kulungisele izwe lesethembiso. Kholwa ileyo nto. Kholwa ileyo nto. Kholwa ileyo nto. uIsrael washawa ukubona izinto obhekana nazo endleleni bacabanga ukuthi umyalezo shwe inkosi ushintshwa izinto ababhekana nazo ukuthi amanzi asemara yababa kushintshanga umyalezo shwe inkosi ukuthi ulwandle eliphambi kwaba awushintshanga umyalezo shwe inkosi bathina suke sabona izimo phambi kwethu sabona ulwandle sasithi no asaye ezweni esithengiswela kanti uma ethe siyezweni lesithembiso usuke eqinisile leyo nto akakutshela into ezokwenzeka ngobude bendlela wakwakhuluma ngelinga ngoJesu kubafundi bakude asuweleliseni ngaphesheya lelibhayibheli bathi along the way behamba kwavuka isivunguvungu kodwa izwi lithe siyezweni siyangaphesheya i-report bithi siyezweni ngale ngaphesheya kolwandle bathi wangabatshela ngesivunguvungu inkinga yethu suke sayithetha umyalezo okhulunywa inkosi uyashintsha mangabe izimo zingasahambi kahle kenzeka izimo zingahambi kahle kenzeka ngobude bendlela amanzi aphele kenzeka ngobude bendlela amanzi asemarababe kenzeka ngobude bendlela ulwandle losivimba kenzeka ngobude bendlela silambe sifuna imana kodwa akushintshi lo ukuthi uthe siyezweni ngifuna ukuthandaza akushintshi lo ukuthi uthe siyezweni lesithembiso thina ke suke safuna ukujika sathina singafika ngezweni lesethembiso ngenxa yereport eshiwa abantu ngenxa yezimo esibhekane nazo ngenxa yereport evele engqondweni zethu safuna ukufika ukushintsha no akashintshi umuntu obambe ireport. There are so many people namhlanje kufanele kube bakude nempilo ngenxa yokubamba ama report ashiwe ngabantu ngenxa yokubheka izimo zesikhashana ezilulana bagcina bekhohlwa into eshiwe inkosi. I want to pray namhlanje nabantu abathi nginecebo ekufanele ngifike kulona. Ufuna ukuthandaza abantu namhlanje abathi khona ireport uNkulunkulu ayisho kumina. Kunomyalezo uNkulunkulu awusho kumina. Kodwa ngibona kuumqansi ukufika kulo myalezo. Sura bashante. Oh God, kule video sai. I want to pray with those people namhlanje. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu akhona namhlanje. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu akhona. Hey, you are not the tail, you are the head. Uzofika. La inkosi ithe ikufuna khona. Uzofika. Despite of what is happening along the way. Akabatshelanga phakathi nendlela ukuthi kuzokwenzekani kodwa uthe siyezweni lesithembiso. Ubatshele ekuqaleni uzobabona nasekugcineni bese befika ezweni lesithembiso. Alpha ngithi Omega. Lokho kwenzeka phakathi nendawo. Suke sastaka phakathi nendawo ke thina sangafuna ukuqhubeka. Kanti izwi lithe siyezweni lesithembiso. There is a land uNkulunkulu akuprepare lona. Mhlawumbe uNkulunkulu sesinikeza izinto ekufanele kube sinikeza zona. Uthi uDavid sasinje ngabaphuphayo. Umlomo wethu wagcwala ukuhleka. Athi yeke ulimi lagcwala ukhuba. Hey kuzomangala abantu uNkulunkulu esekuphakamisa. Athi buyisa Nkosi ukuthunjwa kwethu njengemfula seningizimu. Kunabantu uNkulunkulu abalungisela into ezinkulu kodwa ba give up phakathi nobude bendlela bahlehle. Wakhohle ukuthi umyalezo awushintshe nje umyalezo awushile uwena oshintshayo. Uwena oshintshayo. Udinga kuba mina uNkulunkulu angiguquki. Uthi nani madodana kaJehova niqedwa. Akaguquki into ayishile izinto yakhe njalo.